Sanibonani wengane zakwethu ugodole okankomgodole umfana kanti udaba ke noluphethe. Sanibonani enquthu, sanibona enzala abantu. Cha sengifikile sengigalelekile nomkhonto wesizwe ngugodole. Uma ugodole khona awukho umasipala safe, ayikho imeya esafe. LI Shabalala sengifikile uIL Shabalala ngathi kunjalo IL Shabalala umeya wasenquthu. Meya wasenquthu kwenzakalani? Abantu enquthu abanamanzi ukhona uyimeya noma uyimeya ngegama no Mshengu umkhonto usufikile baba ayikho imeya safe ngikhona. Uyabona nje mawubheka lapha kochibide lutho amanzi awekho, uzobheka endwalane lutho amanzi awekho, lapha ethula uye kombokodwe lutho amanzi awekho, uye kombe unye lapha kombe unye kangifuni nokuyikhuluma yakhona ngoba uma kunizula imoto angeni abantu behliswa kude behamba ibanga elide abantu bakambe unye, kodwa ikhansela ubuthelezi ukhona wenzani akenzi lutho. Thelezi shenge yini umsebenzi wakho njengekhansela? Nampa abantu ibridge lingekho akungeneki lapha ngakwaximba nje ngeke uzungena ukusuka lapho uya le phesheya abantu abakwazi ukungena ukhona kodwa ukhansela weshenge ayilunga izinto. Umkhonto ugalelekile anginala ngalonke angidlali siye kofahlaza lutho nje indaba zamanzi kovumankala oshabeni lutho amanzi emaduladula lutho amanzi esigqumeni lutho lapha eKhay lutho amanzi kuye lapha koSandlwane e4 lutho amanzi kuye kosa ibani isavuya lutho amanzi kuye ko lapha enkobe ke kuyabheda impela kubheda bhedi kusemakhaya khaya, kodwa kuthiwa umeya khona amakhansela akhona kodwa kusenendawo ezikanje angeke size sikuvumele lokho. Siya lapha kohlazakazi lutho indaba yamanzi fana abantu bephuze nenkomo nempongolo, kodwa nina amakhansela nomeya niyakwazi ukuthi nizenze la wena amanzi nibiza amavatelikani lutho. Umkhonto ufikile ugalelekile enquthu sukumani nime ngenyawo ngiyeze enquthu ngizofika nezikipa sixoxeni ukuze nizokwazi ukuthola amathuba omsebenzi. Angeke size sidlala abantu abangasebenzi amasele IFP lutho ngeke uzukubone lokho, ngeke uzukubone kwenzeka. Kuya lapha kwamanxili amanzi awekho sidala kuzoba sehlathi dam lutho amanzi awekho. So kufuneka kwenzeke njani lapha emkhonjana lutho akho nix. Angeke ingane zakwethu angeke nje kuze kulunge sidalo emagongoloza lutho amanzi awekho, entanye endlovu lutho amanzi awekho. Ngeke ingane zakwethu ngeke kuzoba semabululwane awekho amanzi. Hey ziningi indawo zasenquthu ezingenamanzi. Ukhona umeya uIL Shabalala, ngiyacanga uIL Shabalala meya sengifikile ngigalelekile welinda Mkhwanazi ikhansela lapha kuward 3 yini ungafuna ukunaka abantu ubashaya indiva. Linda Mkhwanazi yini leyo yenzayo? Indaba zeni zonke ke ngiyazazi ngaphansi kwamasipala wasenquthu ngiza nazo njoba zinjalo lobuseleni benza lapho kwamasipala wasenquthu lamathendeni wanikeza abangani benu lokuqashana ngobungani kulo masipala wasenquthu ngiphethe zonke. Namhlanje bengisafuna ukunikeza ngithi nje ihafinyana sengizazi zonke indaba zenu. Meya uShabalala sengikhona sengifikile, bantu basenquthu umkhonto usufikile, ushintsho selifikile, umkhonto uzogwaza enquthu, abantu enquthu bazosebenza, intsha yasenquthu izosebenza. Sikhathele manje ukulokhu siqhashaza sukumani nime ngenyawo abantu basenquthu niyezwa ningabe nisavuma ngempela ke manje uqhashaza ngiyeza lapho without fear or favor anyone. Ngigalelekile nomkhonto wesizwe, iqembu elizokhulula abantu abamnyama, iqembu elizokhulula abantu basenquthu. Senibanjiwe ngqi lokhu nibiza abantu ngeshoshovu nithi ishoshovu zenkatha lezi ulusha lwenkatha intsha yenkatha. Hey siphelile leso sikhathi nginitshela niyezwa ngiyanitshela sekunjalo masipala wasenquthu phansi ngawo umkhonto uyeza uzogwaza enquthu. Ngezwe abantu basenquthu kuthiwa nawuvotela kakhulu umkhonto bafana bakithi ningaphela amandla. Ngiyazi ukuthi abanye benu bayesaba ukuvela nezikipa zomkhonto bavele begqoka izikipa zenkatha bese befike bevotela umkhonto. Qinisani impela ke lapho ningesamawuza ukuthi awufuna ukuvela ungaveli uyigqokele sona iskipa senkatha
bese ufika uvotela umkhonto. Sengiyalwazi udaba. Seniyibambile lengqondo yalaba ebolile ukuthi benifide ngokudla, benikeze ukudla for 1 week. Emva kwalokho ngeke niphinde nibabone. Sithi phansi ngenkathi enquthu. Pha! Hey, ngaze ngakashawa ingwici man.